Masterizer. Sanibona kupart 92 la siqala khona kuRandall ababebhuduzelisana noMarcy ngenkathi ezethatha ifoni kaMarcy. Ethi uMarcy kuRandall akabuyisa ifoni yakhe. Ethi uRandall udestroy indlu yami. Wathi uMarcy angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Wathi uRandall uyazi. Ebuza ukuthi ubuthumela uBradley. Wathi uMarcy Randall buyisa ifoni yami uphume la endlini. uMarcy wazama ukuthatha ifoni yakhe kuRandall wayengafuni naye. uMarcy wazomkhahlela amasi. You bitch. Kodwa nakhona lapho uRandall wayesayiphethe ifoni kaMarcy. uRandall wabona phezu kwetafula kuvulwe engagement ring. Wathi yini le? Oh, this is my engagement ring. Wathi uRandall seniya engage manje. Wavuma uMarcy wathi uBradley ungicele ukuthi sishade ngavuma. So sengizoba ukaBradley ngokusemthethweni ngoba thina sobabili naye sidivosile into ekumele siyenze le. Wathi uMarcy futhi uphuma la endlini wahamba umvulela umnyango. Wathi uRandall okay ngizophuma. Wathi uRandall ngizophuma la endlini ngisafuna ukuyocabanga ngenze plan ukuthi ngizoyimosha kanjani impilo yakho. Wathi uMarcy ukhumbula ukuthi akusekho lolu kungicontrola ngoba sesidivosile. Wathi uRandall uchaza ukuthi namanje awangazi ukuthi ngidlala ama-mind games ngitrick imiqondo yabantu. Wathi uMarcy sengikhathele futhi ukukhuluma nawe Randall, lethi ifoni yami uphume uhambe la endlini. uRandall wavele wayibulala ifoni kaMarcy. Oops. You know what? Sorry. It's out! Bitch! Damn, that hurt! Get off it! You bitch! uRandall waphuma esegijima eseqonde emotweni yakhe ahambe ekhuluma yedwa ethi ngizokuthola sifebe. Wangena emotweni yakhe uRandall wathi ngikhombise lesifebe ukuthi ngubani. Wafona esefonela uLarry. Yangena ku-voicemail wathi Larry ungifonele back uma uthola le message. Wabuye wathi ayiyekela ngiyeza lapho kwakho njengamanje kubalulekile. Wadumisa imoto yakhe uRandall wasuka wahamba eseqonde kwaLarry. Imoto kaBradley yafika ngenkathi ezopaka emzini wakhe. Wangena uBradley endlini efica lo sisi ayemlindile wayekade egade ingane. Ethi lo sisi ngiyaxolisa Mr Montgomery ukukuphazamisa. Wathi uBradley nongaxolisi wenza into right ngokufonela mina. Bathi lo sisi kungiphoqa ukuthi ngize ngiyobheka kwikhompyutha ukuze ngithole ifone number yakho. Wethuka uBradley ethi kanti uAlex akakunika ngani number yami. Wathi lo sisi cha, wathi uAlex angibe neyakhe kuphela. uBradley wabuza ukuthi namanje ubengakaza fone. Yathi le ntombazane cha, yathi futhi mangimfonela akayiphenduli. Wathi uBradley nami sengizame kaningi umfonela akayiphenduli. uBradley wanikeza lo sisi imali wamtshela ukuthi abe safe mayise ekhaya. Wabonga lo sisi ngesikhathi uBradley embuza ukuthi zonke izingane ezilele wavuma. Embuza ukuthi nale ngane encane ilele wavuma lo sisi. Yavalelisa intombazane yaphuma yahamba. Imoto kaEdward yafika yazopaka emzini kaEsperanza. Ngaleso sikhathi uEsperanza benoSteven basebelele. Wangena uEdward owayibheme kakhulu ama-drugs edakwe nawutshwala. Wangena wafika wakhumula uEdward ekhumula zonke impahla ayigqokile angasala ngalutho. Wayongena embhedeni enqunu elele eduze kaEsperanza. Wethuka uEsperanza evuka ebuza kuEdward ukuthi uzofunani la. Evuka uSteven wawubamba isibhamu. Wakhomba ngaso uEdward uSteven ethi akaphume la. Wathi uEsperanza wenzani la Edward? Wathi uEdward ngikhumbula wena phela. Wathi uEsperanza ubhemile udakiwe phuma la endlini Edward. uSteven wathi Esperanza akakhishwe lo muntu la endlini. Ngesikhathi bekhuluma Esperanza noSteven wavele wazumeka walala uEdward. Wathi uEsperanza ukuthi uzokhishwa kanjani lo muntu ngoba usevele walala. Wathi uSteven akalele lo muntu yazenzisa uyilalisile. Wathi uSteven ngivumele Esperanza ngimkhipha ulala ngaphandle. Wathi uEsperanza kodwa sibe sikhumbula ukuthi unenkinga yezidakamizwa. Wathi uEsperanza ngicela wehlisa umoya Steven, wehlisa ukuthetha sicabanga enye option ezokwenziwa. Wathi uSteven Esperanza khetha kuhamba mina noma kuhamba yena ngoba phela ufuna ukungivumela mangithi mkhipha. Wathi uEsperanza okay fine kulungile Steven mkhiphe. Ethi kodwa ungamlalisi la ngaphandle. Ungcono ungamfaka emotweni yakhe. Wathi uSteven ngizomfaka emotweni yakhe, ngidrive emoto yakhe ngimhambise somewhere. Wathi uEsperanza kuzwakaleke kuyinto eright leyo uma uthi umhambise somewhere ngathi uzombulala. Wathi uSteven khulileka ngiyena umbulala ngeke ngize ngimbulale but ngizokwenza into ezosiza wena. uSteven wavusa uEdward ethi vuka sambe wena. Wathi uEdward angikwazi ukuya ndawo mina ngidakiwe. Wathi uSteven awudakiswanga yimina, vuka ugqoke impahla zakho. Wathi uEdward indlela engidakwe ngayo ngikwazi ukugqoka impahla ngicela ungigqokise. Wathi uSteven ngeke ngigqokise ngimbatha lelo sheet samba. Wambatha lelo sheet uEdward wahamba nawo uSteven engagqokile njalo embethe lelo sheet. uEdward wayedakwe ephelelwa amandla ehambe ekhuluma ethi ngiyakuzonda wena Steven. Emzini kaLarry uLarry wayenza lemkhuba yakhe benale ndoda eyimvakashele ngesikhathi egqoke lezi zinto ayigqokisa uEdward. Wakhala ifoni yakhe efonela uMarcy. Wayithatha uLarry ifoni wayiphendula enkathi etshela le ndoda eyiphansi kwakhe ukuthi ayiqhubeke nekwenzani. uLarry wathi ekhuluma noMarcy nendoda
yayimvakashela uLarry yayiqhubeka neyayikwenza. uMarcy etshela uLarry ukuthi Larry kuzofanele uzame ukukhuluma nomngani wakhe uRandall. uLarry wayekhuluma noMarcy ebuye ekhaliswa yilento ayenziwa yile ndoda. uMarcy ethi Larry imsindo yani lo yenzayo ngilalela ukuthi ngithini ngithi zama ukukhuluma noRandall. uRandall ufikile wakhahlela umnyango wami. uLarry wayesaqhubeka nokwenza le msindo yakhe ethi ngingakusiza ngani Marcy. wathi uMarcy ngifuna ukenzele restraining order ukuthi uRandall angasondelani nami. uLarry wathi okay ekhuluma ngendlela engajwayelekile. Okay. Larry? uMarcy embuza ukuthi Larry ungenwe yini kanti namhlanje. wathi uLarry hayi ngi-right kodwa esho ngendlela engajwayelekile. wanyanya uMarcy wathi Larry ungangitshela ukuthi ngikhuluma nawe wenza lezi zinto zakho. wathi uLarry wena ubulindeleni uma uzongifonela ebusuku kanje. wathi uMarcy ungakwazi ukuma kancane sikhulume ngale nto uzobe uqhubeke mase siqedile iyanyanyisa lento oyenzayo Larry. wathi uLarry Marcy lento yakho ngizoyenza ekuseni kuzoba yokuqala e-office. eqhubeka uLarry buyenze le msindo ayiyenza wanyanya uMarcy wathi sobuye siyikhulume lento e-ofisini lakho. kwanokho umuntu endlini kaLarry wathi mbonile-ke lo kade semshiya seshintsha ingqondo uzosijoyina ngena. kwangena uRandall ethi uLarry kwangena umuntu engingamlindela. Randall uzofunani la ebusuku kanje. wathi uRandall Larry minyala mani la yenzekala. waxosha le ndoda wathi phuma wena ngifuna ukukhuluma noLarry into ebalulekile. wathi uLarry Randall i-weekend ngiyi-enjoyela into yami epersonal uzongiphazamisa. wathi uRandall anginandaba tshela lo muntu wakho aphume la ngifuna ukukhuluma nayo into ebalulekile. uLarry wathi Randall phela msukuxosha abuhlungu kanje umngani wami. uLarry wathi uthi ukukhuluma nomngani wakhe wathi konje uthe uba igama lakho. wathi uLarry kodwa alisenandaba igama ngicela uhambe uyongilinda ngale kwenye indlu uthathe utshwala obuthandayo lapho uphuze. isihamba le ndoda wathi uLarry buka lesasinqa. uSaluLarry wathi yawu songiphazamisile-ke Randall ufunani. wathi uRandall ngifuna ukujezisa uMarcy. wathi uLarry wenzeni. wathi uRandall udestroy umuzi wami. wathi uLarry yazi Randall ngibona kuwena ongathi uhlukumeza uMarcy ngoba senidivose nokudivosa ngicela uvele umyeke. wathi uRandall ingathi usuyamkhulumela nje. wathi uLarry ngiyazi ukuthi uMarcy akayenzanga lento othi uyenzile. wathi uRandall okay fine ngicasulwa ukuthi uzoshada noBradley ubuwazi wena lokho. wathi uLarry hawu siyambongela uMarcy. wathi uRandall kanti Larry usesayidini likabani doti muni wona lo ugqokile. wathi uLarry into engiyigqoka uma ngiyijabulisa futhi nawe ngiphazamisile. uLarry sondela kuRandall ethi nawe ngiyazi ukuthi uzosijoyina mngani wami. uRandall wathi angikho kulo doti wakho. wathi uRandall ngiyahamba manje ngizofika e-ofisini lakho kusasa ekuseni ngifuna ukufica amaphepha okusuwa uMarcy eseredi usuwalungisile. uBradley wasukuma ethethe zokuvuleka umnyango ethi Alex uphuma. kwangena uMarcy wathi uBradley sorry Marcy bengithi lo. wathi uMarcy namanje akakabuyi. wathi uBradley lutho. wathi uMarcy mhlawumbe into serious lo muntu mhlawumbe uvelelwe ingozi. wathi uBradley angicabanga kanjalo mina ngibona ngathi ucasulwe indaba ye-divorce wahamba wayopholisa ekhanda ezama ukushaya umoya. ethi uBradley wena Marcy usoleni ngoba usungilandela nje uzofika la ucabanga ukuthi khona into asaqhubeka phakathi kwami no-Alex. wathi uMarcy cha angicabanganga lokho ngize ngoba umnyango uphukile ukhahlele uRandall usaqhubeka nokusho lento yakhe ukuthi ngidestroy umuzi wakhe. ethi uBradley ngabe kukhona okwenzile emzini kaRandall. wathi uBradley cha angaze ngenzele ukuthi emzini kaRandall. ethi uBradley akakulimazanga. wathi uMarcy cha ubulala ifoni yami nje ngamshanga enduku egalofu wabaleka. wathi uBradley wenze kahle. wathi uMarcy ake sikhohlwe indaba kaRandall uma ucabanga u-Alex akekho mhlawumbe umngani wakhe amjwayele kungenzeka ukuthi uvakashele yena. wathi uBradley akekho ingakho bengizama ukuvula le laptop yakhe kodwa ine-password. wathi uBradley sengizame ukuqagela amagama amaningi kodwa awuvuleki. wathi uMarcy awuzame igama elithi Pepper. ethi uMarcy uPepper igama ebizwa ngalo uRandall. wawushaya uBradley lowo Pepper yavuleka ngempela i-laptop. yathi uma ivuleka bethuka bebona ukuthi u-Alex une-dating profile. ethi uMarcy ubani kuJennifer Pepper. Who's Jennifer Pepper? Oh. wathi uBradley ngithi ngihleli nomuntu ngishade naye kanti une-dating profile endala kanje. ngesikhathi sebeyiviewa bethola ama-date namadoda akhe achatha nawo online okuyinqwaba yamadoda abantu abamnyama abahlukahlukene ahlangana nabo eMaxine Hotel bethuswa ukuthi le profile yakhe usedeyithane nabantu abaningi iminyaka. wathi uBradley ingakho njalo behlala kancane kancane ethi kunomhlangano wey'ngane esikoleni ngididiswa yile mihlangano eminingi kanje engapheli kodwa ngibuye nginganaki ngoba ngithi umzalo nendaba nokubaluleka kwemfundo yey'ngane zakhe. uMarcy ekhombisa uBradley ama-chatting history uvela nazo zonke izinto achatha nazo nala madoda abantu abamnyama abaningi. ethi uBradley ngiyethuka yonke le minyaka lo muntu bengijithela. uBradley ekhombisa uMarcy ukuthi buka la ebantwini abaningi ujwayele ukubatshela ukuthi umuntu angahlangana naye ngey'khathi zantambama eMaxine Hotel. I can only meet in the afternoon at the Maxine Hotel. ethi uMarcy ungayitshela ukuthi umuntu uyamazi kanti awumazi. u-Ian beno-Alex ngeke sikwazi ukubaveza lento ababeyenza la ngenxa yokuthi asifuni ukulahlekelwa i-YouTube channel yethu kodwa-ke babebhizi benza ucansi endlini ka-Ian. bathi sebeqedile wathi u-Ian kade uyigcinile iy'ngane zakho manje asigqoke ngikuphelezele. wathi u-Alex akakadeli yena ukuheva ngenkathi u-Ian ekhala ngokuthi ukhathele kade beqalile. u-Ian ebuza ku-Alex ukuthi how come ayithande kanjena lento. wathi u-Alex ukuthi
ubebhoreka uBradley ngoba ke Bradley incane futhi ayiqini njengeyomuntu omnyama ithambe njenge-mushroom. Mushroom penis? Wathi Ian uthini ngoRandall? What about Randall? Wathi Alex umnandi ngoba umuntu omnyama inkinga ulahlekelwa ingqondo. Wathi Ian uthini ngalaba abanye-ke? And the others? Wathi Alex ngeke ngikhulume ngalaba abanye kodwa wena ngifuna ukukutshela ukuthi unumber 3 elistini yami. Wathi Ian kanti unelist? You are number 3 on my list. You have a list? Wavuma u-Alex wathi hayi ikhadi zami zokujabula. Wathi Ian bangake elistini yakho? Wathi Alex ngeke ngikuphendule lapho. Wathi Ian kodwa mina ngowesithathu. Wathi Alex awuyena owesithathu kodwa unumber 3 kwilist yami ye-top 10. So I was the third. You are not the third, and you're number 3 on my top 10 list. Wathi Alex kodwa kwakukhona omunye uguy. Wathi Ian ngicela ungangixoxele ngamadoda akho. Wathi Alex usuphumulile ngoba dokhathela siqhubeke. Wathi Ian kodwa Alex ngikhathele. Alex wathi asiqhubeke ngesikhathi ekhisa uIan. Wayiforsa nawo uIan baqhubeka. uSteven wafika noEdward wayidakiwe police station. Ngathi ehamba naye yomhlalisa ebhenjini. Iphoyisa lafela buza kuSteven ukuthi ngingakwazi nokumlethela into zokugqoka. Wathi uSteven ningamgqokisi lutho lokufana ahlale nje. Le ndoda yancenga uSteven wathi uSteven ngu-inspector wakho. Ngathi ethatha clipboard ekule ndoda nalento yokwenza ama-fingerprint yahamba le ndoda. Wathi uSteven sikhathelo wena ngifuna ukukuframe nje ngecala elizokubophisa udonsi isikhathi eside. Washoba imqala ngekathi ethatha ama-fingerprint akhe. uEdward wayekhathele ethi ngibophelani ngenzeni. Ethi uSteven thula wena uyisiboshwa ngekathi eqhubeka ekhipha ifoni uSteven emshuthi isithombe. Waqeda lapho uSteven wamgaxoza nkosi wamhlanganisa neleli bench ahleli kulona. Suka lapho wahamba uSteven wahlangana naliphoyisa libuza ukuthi kukhona nokutholayo ngo-Edward asanda kwenza recently. Le ndoda ithole about ukulwa kwakhe ngesikhathi elwa nomuntu ekuthiwa uJoe eMcKee's Tavern. Wathi uSteven ithola ama-contact details alo Joe khona ngizoframe kahle uEdward ngalelo cala. Leli phoyisa ukuthi uSteven yazibona inkinga ozozifaka kuyona. Wathi uSteven kuleli phoyisa yenza into engishoyo kokuphikisana nami lahamba leli phoyisa. Wabuya uSteven wazoqaqoza nkosi ku-Edward ethi ngizokuthatha manje ngiyokuvalela kwi-holding cell yakho ngoba uyisiboshwa. Ngesikhathi uSteven ebamba uEdward emthatha ehamba naye. Sebedlula ngaseseleni kaKelly wethu uKelly ebona uSteven ebamba uEdward eyomvulela kwi-holding cell emvalela phakathi. Eseqeda ukukhiya lapho uSteven uKelly wathi Steven ngiyacela ungakwazi ungifonelela uLushini. Wathi uSteven kusebusuku manje Kelly uLushini uzolwa nami ngingakufonelela yena ekuseni. Wathi uKelly le ndaba ngeke izilinde kuze kubise ekuseni. Ngicela simfonele manje ngeke aza kuthethisa. uSteven wakhipha ifoni wafona esefonela uLushini. uLushini uphaphamisa umsindo wefoni wayithatha wayiphendula uLushini ifoni ethethe ethi Steven ubonile kodwa ukuthi isikhathi sini lo songifonela ngaso. Wathi uSteven ngiyazi Lushini ngiyaxolisa ngila epolice station. Wathi uLushini wenzani epolice station ebusuku kanje? Wathi uSteven ngizobuye ngikutshela ukuthi bengizokwenzani kodwa nangu uKelly efuna ukukhuluma nawe. Wathi uLushini mnike ifoni. uSteven wanika uKelly ifoni uKelly wakhuluma noLushini. Wathi uKelly Lushini kuphinde kwafika omunye umuntu wesifazane obethunyelwe uMargaret abasonta naye eCalvary Church wazonginikeza elinye iBhayibheli. Kuleli Bhayibheli bekukhona izithombe zabantu besifazane. Ngemuva kwezithombe kubhalwa ama-settlements, ama-dates, amagama labo bantu okuyila amantombazane ayehlukumezwa uTravis ababevalwe imilomo yesonto likaTravis ukuthi abangasho lutho. Wathi uLushini iy'ndaba ezimnandi phela lezo liphi lelo Bhayibheli. Wathi uKelly lila eduze kwami. Wathi uLushini ngicela uligcine kahle ngizolithatha ekuseni. Wavuma uKelly wathi hayi ngizokwenza njalo. uLushini wathi nami khona bengifuna ukukutshela khona bekunomunye umuntu wesilisa ekuthiwa uTerrell obeze emzini wakho yamazi. Wavuma uKelly ukuthi ngiyamazi ubaba kaJustice lo. Wathi uLushini ubezofuna ukhiye. Wathi uKelly ngabe usekhona lapho. Wathi uLushini no ngimtshela ukuthi akahamba abuye ekuseni sekukhanya. Ethi uLushini mayebuya ngamvumela angene. Waqala wathula uKelly wabuye wathi okay. Wathi uLushini ngathi awunayo ishow. Wathi uKelly ayikulungile mvumela angene. uKelly wabuza kuLushini ukuthi unjani Justice. Wathi uLushini hayi uright. Wathi uKelly ngicela ungisize Lushini uTerrell angahlangani noJustice up until ngiyaphuma la. Wathi uLushini okay Kelly ngizokwenza njalo. Wavalelisa noLushini ethi uKelly bazobonana kusasa. Wathi uKelly okay ngiyabonga kakhulu Lushini. Wavalelisa wavala ifoni. uKelly wabuyisela nefoni kaSteven ebonga kuSteven. Wahamba uSteven wasala uKelly wathi ngiyabonga Nkosi. noEdward wathi praise the Lord hallelujah. Wathi uKelly Edward hlukana nami. Wathi uEdward ngizosho noma yini engiyithandayo ngoba uyisiboshwa. Wathi uKelly okay kulungile qhubeka ngoba vele siboshwe sobabili. Wethuka uEdward wavuka engakholwa. Ethi Kelly ngene kanjani la? Ethi uEdward kwebale sengikhumula ibhloko. Eliphi ibhloko lami? Wathi uEdward Kelly ubani ongivalelela? Wathi uKelly awuhlukane nami udinga usizo wena. Wathi uKelly ngathi ungabolela ejele. Wathi uEdward kuzophuma mina ke ngomlungu
umlungu kusale wena umuntu omnyama. Wathi uKelly lento enobandlululo le wathi Edward vele nginobandlululo futhi ngiyayiqhenya ngalo. You're damn right I'm racist and I'm proud of it. Wamemeza uEdward wathi hey akeze umuntu ophethe ukhiye lapho nizongivulela ngivalelwe ngephutha la. Wahleka uKelly wathi memeza ngendlela oyithandayo abanandaba. Scream all you want, they don't care. Wathi uEdward isifebe bazongivulela ngiyiphoyisa lomthetho mina. Wathi uKelly nokubeka kabi mawuthi uyiphoyisa lomthetho uyiphoyisa eliphula umthetho. You're an officer that breaks the law. Wathi uEdward wangihlebele weKelly lingakanani igazi lasisaphazeka kwifloor yakho ngesikhathi udubula leya ndoda. Vele wacasuka uKelly wathi hlukana nami Edward. Wathi uEdward ngakuthola wahluleka ngisho ukukhuluma. Waqhubeka wamemeza uEdward ethi abamvulele la uKelly wayese emotional esehlele embhedeni. uSteven wabuyela emzini kaEsperanza ngesikhathi uEsperanza ethi ngiyabonga ngokubuya back Steven. Ethi ngiyaxolisa futhi kuba ngathi ngikhulumela uEdward. Wathi uSteven kodwa ngicabanga ukuthi kufanele ukhulume nomuntu uthola usizo about wena noEdward. Wathi uEsperanza ngikuza ukuthi uqonda ukuthini. Wathi uSteven ngisho ukuthi uEdward uthathe advantage ngoba uyakubona ukuthi ekuphi weakness yakho ngaye. Ngoba the other day wamxosha la endlini wazomsabisa ngokumdubula ngesibhamu. Wathi usaqhubeka nokuthatha advantage for instance ubezofika alale nawe la ukuba ngimkhiphanga. So akanandaba ngoba uyazi ukuthi ukucontrola kuphi. Wena kufanele uveze iside lakho lokuba tough ube serious ngokuthi awusamfuni eduze kwakho ngoba uEdward akasoza ukwenza lento akwenzayo. Wathi Esperanza kodwa ngiyazama nje nakho kade ngenza incwadi from ilawyer. Wathi uSteven vele ukwenzile lokho kodwa namanje uEdward akakayitholi court order. Bese kuphi isidingo sakho sokuthi uye kummeli uzophinda ungaqhubeki. Wathi uSteven nami ngizomela ngihambe. Wathi Esperanza ngicela ulale Steven ungahambi angaphinda abuye uEdward. Wathi uSteven khulileka ngeke abuye ngimvalele police station. Wathi Esperanza uneshow ukuthi ngeke abuye. Wathi uSteven ngeke abuye ngimbophile. Wathi Esperanza kusho nawe uyahamba ngempela. Wathi uSteven kuzomela ngihambe ngizokubona kusasa. Wavalelisa wahamba uSteven. uPatricia noRick babesebhanga ngesikhathi uRick etshela uPatricia ukuthi sengibithengile utshwala kade ukufuna kodwa ukanginiki information about isonto. Wathi uPatricia into ezokusiza ukuxhumana nelawyer ezokunika incwadi yasephena yenkantolo ngoba la abantu lapha esontweni bakhokhela amantombazana imali ngokuthi abafana bakhona uTrivers nomfowabo bane addiction yokuhlukumeza abantu besifazane. Kube ngathi nabazali babo bayabavumela ukuthi benze leyo nto ngokuthi abazali bakhokhela amantombazana esonto for ukuthi bavale umlomo. Wena into ezokusiza uncwadi yasenkantolo yokummeli ethi kodwa abameli bala eMaxine ungabathathi ngoba iningi labo baconnectene nalo lela sonto. Uma ufuna ukuqhubeka ngizokuxhumanisa nabameli abazokusiza bangaphandle kwala eMaxine. Ethi lapho ke ngokwencwadi yammeli bazokureleasela ama records. Wathi uRick okay ngiyabonga ngizokwenza lokho. uNatalie waphaphamisa umuntu onokho eminyango. uNatalie wavusa uLushini wavuka wahamba eseyovulela lowo muntu owayengqongqoza eminyango. uLushini ebuza ukuthi ubani wazisho ukuthi uBradley. uLushini wamvulela uBradley wangena. uLushini ebuza ukuthi ebusuku kanje Bradley kwenze njani. Wathi uBradley ngihambe ngifuna uAlex. Wathi uLushini uhambe emva kwakho nje uAlex. Ethi uBradley kodwa akaze afike endlini. Ethi ngoba nami ngize ngafonela ibabysitter besifuna ukuhamba kade emlindile. Wathi uLushini kuyazama ukumfonela wavuma uBradley ethi kade ngimfonela ifoni akayiphenduli. Wathi uLushini ngoba uthe ephuma kwaphuma uIan emva kwakhe balandelana eduze kodwa ngicabanga ukuthi angaba kaIan. Wathi deka uBradley ethi uIan lo ehlala lana. Wavuma uLushini ukuthi awusande kuthenga lo muzi ongaphesheya komgwaqo. Wathi uBradley ngeke ngisawumbheka khona. Wathi uLushini angihambisane nawe. Wathi uBradley khulileka ngizohamba ngedwa. Wathi uLushini ngoba usuze wangivusa sisamisana. Baphuma bahamba uBradley noLushini. uLushini wayephambili uBradley elandela ngemuva ngesikhathi uIan noAlex behave sex bebonakala bengavalile ngisho ekhethini. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandela iso-uploada kungekudala. Thank
you for watching Sterisa TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Sterisa TV.